Hey yo guys, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Ntwana nje yase King Ndlovu bafethu eyasuka emakhaya ehamba yanqo esitolo yothenga ikamera. Leyo kamera yayithatha yakhuphuka nayo yegoli ukuze isize abantu ngayo. Ngavula ishow ekuthiwa angisakufuni ukuze nikwazi ukuza kuyo nizohlukana. Make sure that you subscribe on this #1 channel. Tell a friend to do the same so that sokwazi ukuthi sisize wonke umuntu. Zimbabwe, I'm coming for you. Swaziland, I'm gonna be there. Lesotho, Dumelang. Botswana, Likai. Kitabekilimo. Very soon, Namibia, don't hesitate. King Ginger, cream de la cream, Ntwana King Ndlovu will be there very soon. If you can subscribe, nje kusukela manje. Kuyaphambili. Today, it's Home Affairs. It's angisakufuni. Bahlukana futhi. Akwesizwe ukuthi basiphatheleni. Take me straight to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathumtimanje umabuyo bampolunyu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. My sister, hey, what made you go to We are back at it again in Mzansi, and you know when I'm here I'm dealing with serious stuff, serious issues. Umuntu makuthi uyabheda, umuntu makuthi angadeliver emjolweni akalahlwe. And the only platform ukuthi ulahle umuntu wakho it's this one. King Ginger umuntu ozokusiza ukuthi uhlukane nendoda nyana yakho noma nentonjana yakho little, because umusulana usuke ungasenayo ivalue. Umusulethelana nje uzolahlwa, you are valueless. Angizwani ke nabantu abazozenza ngathi banevalue la, kanti ivalue sengiyiginqile. Uma isister ngikhalela ubhali email endekazi uthi kumina nje Ginger, please help me now. I want to leave this man. I'm stuck in a dream. So uzosichazela ukuthi yiliphi leliphupha stuck ekulo, kuphushwani ephusheni and ubonani kuleli phupho. My sister, ngicela usondele. Ngicela ngapha. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Umjolo ubani igama sisi? Cela impilo. Cela impilo. Siswami impilo uyayicela, impilo yakunqaba. Kwenzakalani emjolweni? Oh, kubi. I've been with this guy for a long time. Ubhuti akapromise noma ngimbekezelela ukuthi uzozama engiphe into engisidingayo njengentombazane enginakekele, kuyafana nje kuyi. Akahlezi nje ebe nama complaints, hleze enenkinga. Nje yena nje uyinkinga, ngikhathele ube relationship ungistakisile empilweni yami. Loke ngihleli naye kodwa nje still angenzeli lutho, ngibona isikhathi sami siyahamba yangimoshela nje isikhathi so nje ngifuna ukuphuma nje kuyi. So siswami, can we go through ama promises and understand yizini izinto asuke ekuthembisa zona mhlambe lezo uthi wena sezikhathazile? Njengokujwayele ukubona nawe bhuti wami kuma TikTok amantombazane enzelwa zona. Umfana emthengela ama roses anabo R100, they keep it to this nearest ama BNB acheap ama BNB. But yena nje uyahluleka ke nawo ama BNB acheap, akangisi nakuwo. Nane restaurant kwamele kube yimi sometimes cost ukuthi manje ngibhadalele boma KFC into naye angayenza, but yena uyahluleka ukuyenza leyo nto leyo. So ngikuphi kahle la ikhehla lekhehla nalo lemgini ubhuti kodwa yena akayithi uyitshela nje ukuthi indoda yena uphelele kodwa nje naye cha uyashoda kakhulu ukwenza izinto zakhe, uyashoda. So in other words unamanga kahle. Ngasuzalwe nawo ke shem, yena manga naye akafuna understand esho ukuthi cha sithando sami anginayo imali esikhathini esithize this certain month ngizokunikeza into oyifunayo, uzothi okay kusasa ngizokwenzela. Hayi uyobe nje iloculo lakhe nje kanjalo. Agcine kodwa ngiyenzakala next. How? Njalo nje.
Ngi-right ngo-Ricardo, like ngi-right. So uRicardo awusamfuni. Angisamfuni. So wena siswa njengoba usuhlukumezeke ngakule relationship kukhona indlela usuyithola khona injabulo? Obvious, now uyangibona nje ukuthi nginjani. Ngiyakubona nje. Uyangibona like uGuy uyazi ukuthi kumele ngimaintain, wayazi ukuthi kumele keep that amount nyana each and every month enginakekele ama-frontally engikhipha ama-outs. Yeah, uyakwazi asikho isidingo sokuthi mangisere-restaurant kumele nami ngiyiphathele imali eceleni ngokuthi ngenzeka ukuthi umuntu engabhadali. Covered ngalo yabhuti ngi-right plus uRicardo akanamoto kubhuti unemoto. uRicardo so uRicardo awusamfuni? Ngi-right angisamfuni. So uma efika lana yini into ofuna ukumtshela yona? Ngifuna ukumtshela ukuthi ngisacela eqhubeke nempilo yakhe emove on ehlukane nami because nami sengisitholele umuntu ozokwazi ukunakekela. And usukhathele la mangakhe? Ngikhathele amangakhe ubone na ukuthi wenze njani. Nginama options awu-2 engifisa ukukunika wona. Yeah. For uRicardo it's either uRicardo njengoba senilethe ngebhasi la nobabili sizonibuyisela emuva ngebhasi mawusuqeda ukuhlukana naye, or it's either wena uyalokhuzana. Yeah, uRicardo R50 simnika i50 uRicardo ugibela itaxi. Ngicela impen because unama enga issues ubhodi, so nje angayenzeka something masingahamba sonke. Ngicela impen R50 ehambele sohlukana. Yeah, somgibeza itaxi lapha. Yeah. Ngenza kanjalo. Usuhlukumezeke kakhulu empilweni ngalobhudi ne? It's been 2 years. Mangathi ezintombazane kwamele ubone nawe into ukuthi okay le umuntu wami ongithengele nale umuntu yena nje ayikho into engizoyikhomba ngayo. Ayikho into ezongikhomba yena nje ngokuthenga mhlambe into encane azoyidla naye ubona useyi-achievement. Yabo manje ngi-right. So right ne? Yeah, ngi-right. Welcome awehlise lo Ricardo lo ebhasini lami. Awukazo-reacta kanjani? Because sombuyisela ngetaxi futhi cha ngeke yona sister. So endleleni akanothisanga ukuthi mhlawumbe singase. No, ngithe ngiya ku-interview. Kwazi ukuthi nje ungikhaphe ku-interview nje. Hayi seswami sorry mfethu yazi kube ngcono abafana bayabhalwa la emehlweni ukuthi lo umangamanga akanamali sheshe nje uyeke sheshe nje uphume kuye. uRicardo njengoba uhamba ngathi udrive ama-taxi nje mfethu kunje nami into engayibona kuye le but Ricardo sabona mfowethu njani? Ngiyaphila. Ngikalakathi sengikubuzile igama phathi ngicela uyisho lona uRicardo kabayi uRicardo bani lo? Sanibonani igama uRicardo akahlatshayo. Ngifuna leli uRicardo uMashesha. Hayi Ricardo Mashesha baba. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila kakhulu. Izinto ziyakusheshela kodwa. Bekade zishesha futhi zihamba za slow. Yeah. So leli gama lika Mashesha kodwa usalisebenzisa noma izinto sezislow. Ngizalisebenzisa ngoba vele igama vele abantu abaningi abakwazi ngalo. Izonke nje indawo. Ricardo mfowethu ngihleli nomuntu wakho la. Uyasichazela kakhulu the way nithanda namnandi ngakhona. Na the way eniphathane kahle ngakhona. Wena ungathi yini oyithandayo ngayo? Into engiyithanda ngayo ukuthi unesineke uyakwazi ukubekezela. Inoma nje sineyinkinga siyakwazi ukuthi sihlale phansi siyilungise. Uyimisele ngani nalomuntu? Uyimisele ngani? Hawu nawe uyabona nje isiphalaphala ngiyashada. Yeah. Akuzwa Ricardo unayimoto? Nginayo bhuti imoto. Kahle kahle nginayo. I-license yona? Nginayo imoto, nginayo i-license. Onjalo nje. Siswami konto afuna ukuyikhuluma nawe yona. Ulikhuluma neqiniso uRicardo mengenayo imoto usho ngoba bese sazi uyangimangaza yemoto ukuthi usho sona isikokoko sakhe lesi ahleza aspenda kusi imali iphelela khona angimazi ukuthi usho yona le ungayazi le engayazi because angiyazi ngoba vele ayi exist ngoba ehlezi se-scrap yard ilungiswa. Understand. Qhubeka sister mtshele konke. Ricardo ngikubize kule show because ngikhathelwe kuwe. Yebo. Umashesha kodwa awusheshi. Izinto zakho zislow, awudeliver, awungiphi imali, awenzi lutho. Into yabona nje le moto yakhe nje besho ukuthi unemoto ingane yakhe, girlfriend yakhe, iyonke into yakhe. Kodwa ungayazi. Uyintombi yakhe. Yonke into yakhe mina ngumuntu wakhe. So ngi-right ngawe Ricardo sengithola umuntu. Yeah. Siyajola so uzokutshela umuntu ozokwazi ukunginakekela since ngingahlezi ngicela izinto Ricardo wena awunikezi. Ricardo last month
I asked you ukuthi nginikeze imali eFantal, I want to do my nails. What did you do? Wangitshela ukuthi wena imoto hey kwamele uyenze engine injanjani slow. So what do you expect me ukuthi ngenze njani? So I just move on nami. Yeah. So ukumove on kwakhe nawe ngicela nawe uqhubeke nempilo yakho mina ngi-right angisakufuni because uthi lolu uthando lubuildwe ngamanga unamanga Ricardo wathi uzomkhiphela esentini wangamkhipha wathi uzomenzela ukuthi flower malini ekuletha ama-flower malini very cheap less than uyaqala nje less than 200 but nje awukhona ukuyenza leyo nto leyo wena Ricardo baye ngicela ukubuza thando sami yeah konke lokho kahle kusiwaphi kuyawuphi ngoba bekade sihamba sihambela kahle ku-right ngishilo kuwena ngathi mina ke sishaya umoya yabo so oqala phela ngicela ukubuza ngathi ubhude nobani mina ngo-King Ginger bhuti wami usisubhalele mina wangitshela yonke into osumenze yona amanga akho ngoba nale moto okhuluma ngayo ushilo ngayo kodwa akayazi akakaze akubone angaze ngigibele solo saqala ukuthatha 2 years so saqala ukuhlangana sescript yard unazonke imoto zayo kodwa nje ngicina nje efonini amanga ohlala ubenza kuyena yithembiso ohlala umnika zona ongayifisi tired but isithando sami enganako sidlulile nje lapha eRosebank kulela garage ngibonisela ngize ngasho mina kufanisana nale moto ebade ngibonisana iqwiti ngithi nasi ngakufanela lezimbili ngizakubona like seriously uthe ngamfanela usho ukuthi mina maduza nje makuhlangana nini cause into vele ohlezi uyisho makuhlangana nayo yabo igama lakhe second name mahlangana akusomashesho mahlangana hleze esho kanje so wena Ricardo makuhlangana kuhlangana nini futhi yabo ethalo sami manje vele wangiphaka nje ama-camera lapha engikhona I had no choice because wena uyazazi nawe nama-anger issues mangakutshela lapha yana uzobhiza ungikhushisa so kungcono e-TV mhlawumbe uzokwazi uzimanage okay ngicela ukutshela iqiniso wena namhlanje yeah nayo but nawe kahle umxabanisi nani ngimthunyiwe uzongisiza I'm the one omfunile ngoba phela manje besihamba ku-right yabona Ricardo makuhlangana mfethu ungalokho ungifaka kulento yakho ngoba ayihlangani ayihlangani bathi ngishilo sithando sami okay ngicela ukuthi ngitshele iqiniso asime kancane lo sithandwa sami khuluma nje straight khuluma straight uceliwe lona ucela impilo bakucela impilo mfethu nawe yazi eqinisweni ngisalinde imali zami ngoba ngaxoshwa emsebenzini ezapho ezophuma nini shuthi mina ngawulinda no5 years imali imali engazazi ukuthi usewaxoshwa futhi nje besibiza umasheshe ngakho nje uyinkinga like nenkinga wena unezinkinga ngi-right awucabanga ngesantini yo ngaso sahlala ebackroom yakini siyini esentini nini manje makuphuma imali zakho zasemsebenzini uyamthatha esentini vele bengitshela nje uzohlala esantini ngoba nje nini esentini umthengele nequit after how many years ngihlale 2 years now nini esentini cabanga nje brand new iquit elihle nini don't promise me ngequit into okugcina ongapromise yona elishashayo macethe no nini ingane yabuza nini lezi nini awu ngikhuluma nje mhlambe nje nini promise me ama-months ukuthi okay ngiyayeka le ndaba ukuthi okay siyamyeka uJinja siyaqhubeka mina nawe ama-months ungangitsheli ngeye ama-months not less than number 1 2 weeks 3 months amamiliyoni azobe sephumile 1 year njalo futhi singaba unje cabanga nawe unje manje ufuna ave ibuka too much lo i-movie uyibuka too much efuna upromisa i-movie le kade sibheka but into engathi kahle iyangiceka yodwa ngoba mina ngiyacabanga ukuthi kushuthi khona into enihlanganisayo no-King Ginger hayi namfethu usuzobamba ngishigama lami hayi yini singahlanganisa naye because into zakho ziyaphuma in 2 weeks amamiliyoni wathi wena ngakho umuze sentini 1 wathi wena uzomthengela iquid 2 ngenaphi ke mina lapho we phela uyena umuntu ebese ngithembele kuyena hayi ukuthi uyabona nawe uthi ngqondo njani nangithi nawe manga too much uyakubona uthi akakubona awuthi yami ingane ayisakuthandi and isine hayi ukuthi akakubona hey mfethu hayi uyayisho lento kahle ithanda uyadlala ngoba phela angidlale had to move on ngempilo yami khona nami uzozinaka uyazi ukuthi angisebenzi expect ukuthi izinto ngisithola kanjani uyangibona ngithenga amabhega amasha cha uthi ngithatha leyo mali le because you know ukuthi angisebenzi wena lokho uthi wena usazo usazo ubhizi kodwa lengane uyayiququtha
Bathi angani siyazama nje sithando sami ngoba nawe No, uyabona nje sifundi sami like siyaphela ngilo ngihleli nawe ngenzeni next abangani Kuba bami into zabo mnyama, zi kuba right mnyama. yimi ngibhizi nawe ukuthi kukhanye kuba No. mnyama. Ngeke. kanti washo napho mashesha. Hayi awusashesha. awukazi Ricardo. awukazi No kodwa phela singayilungisa ngaphandle Awukazi. kwamakhamera ngoba icela ukuthi lo no Mtshela konke ukuthi awusamfuni sister khona uzokucacela. angisakufuni ngicela uqhubeke nempilo yakho angisakufuna ngi-understand Over. angisakufuni it's over Ah, uyadlala. Hayi angisakufuni angadlali uqinisile ikhe ngi-right 2 years was enough udlala ngami ngi-right hey manje. ngi-right ulokhu uthi usazo. Usho nahlanje uzongihlaza. no angihlazi Wenzela kuwo wonke umuntu abone ukuthi siyazazi wena nama nani. enga issues ngeke sikhona ukukhuluma lento endlini because uzobe ufuna ufaka nomndeni wakho ufake nefamily yakho so ngcono uma singaphe eceleni Umgoqa. Wena uyagoqana wena. Ngicela ume kancane. no ngi-right siyahlukana namhlanje njengamanje siyahlukana zami. siyahlukana njengamanje Sithando sami kube phela ngitshela ufuna abantu uthanda abantu bama-dreads ngavele ngaba kwazi lokho ngoba manje mina Mina mfethu. hlanganaphi ama-threat hey manje ihlanganaphi ngizimhlungu. Futhi bengithi sokunika u50 rand okugibela. Kona njengoba ulokhu ungidelela nje ngathi ngeke sha ngenyawo uzowalk out yami. ngwana moto sho namanje vele akaphethanga nemali vele okugibela Khumbula i-Rosebank egarage sithando sami No. lapha la kwakwiti. no akhumbule. nama-free too much Hayi, mina ngama-free ngi-right it's over asihlukane u-understand mfethu So iquit shosho asayifuni sister hayi ngithi. ngifuna lo quit yakhe PM mhlawumbe i-second hand yona leya quit angitshela ngayo cause into zakhe Nangibuza ngeBM. mhlawumbe nje bengisho mhlawumbe Kanti i-second uhamba hand ngani? Ey futhi okwamanje mina vele ngisazama. uhamba Le ngani moto lena ekuthiwa Abazi uhamba ngani Yabo phela ukuthi nje ngeke ngiveze phambi kwabantu ngoba phela cabanga uyindoda ukhuluma ngeUno. ehe Cabanga nje kodwa manje unje Ikhona yona ngempela le uno noma mhlawumbe ayikho. no yona iUno vele ikhona mfethu ikhona. ugcine nini ukudriver Noma nje ngikumenza yona. ugcine nini Empeleni yona hayi ikhona. ne-Uber akakhona akafuna u-Uber uthi too cost ungitshela ngama-taxi ungi-right Ricardo Welcome mnike lo mchida lo 50 rand. Ayogibela itaxi mnike. ngi-right Khona ubufuna ukusho. No ngicela nje ukusho into eyodwa bhuti. Yeah. Thando sami manje uthini mina mangabe ngikhunyelwa ama-million. phela sobona mhlawumbe phela Ima. Kahle nina bafethu nidlala ngami. Bamba nayi imali Ngeke yokugibela. ungineze imali yokugibela fethu phambi kwentombi ngisho kahle mina niyangizwa. ikhona yini manje Ikhona ikhona manje uzodonsa kuma million yakho uphi? into yanini leyo into yanini bafethu Mnike welcome mali yakhe le. ngimazile impela ngoba phela manje Yokugibela umuntu wakho uvumile ukuthi sikunike. hayi khona ayi usazocabangisisa Thando sami khumbula Ama taxi yabo lapha esihlahleni phezulu. bafethu. Ila uzowalk uqombole le nto. ngoba ngeke request uzothana manje Nangithi khumbula ama million. never Yo angeza King Ginger konke uKing Ginger. Ya yimi lo. Yo bafethu hayi ngeke. mina ngiyabonga Akhumbule nje ukuthi ngikhona ukukhuluma nawe Thando sami mina Sisakufuna. kahle ngicela ungibheze u2 weeks no azophuma ama-million. ngicela ukuhlangana nawe 6 months awungizange ngitshele ngala million Kangani? awuzange ngitshele nawe yini Iquita ukhulumanga ngalo. Khona nje mfethu yazi uthini nami ngihleze ethembeni. oh ngi-right mfethu nami ngihlala ethembeni nawe uhlele ethembeni impilo ibimi iqhubeka impilo Awucabanga nje sesi. Ansinini Themba ansinini Ricardo Mashesha washona. oh No bhuti ukuthi kahle kahle ngoba ngichazile mina kodwa ngicela lento sikhulume sikujuni Sithando sami ngoba manje Hayi njengamanje nje ungezi kithi Yeah. futhi ngiyacela ungezi kithi it's over ku-right ngawe njengoba ngi-right kupha nalo 100. hlukane ngendlela please please hayi phela inkinga le but into engiyibonayo Sithando sami ngingakufici nayo King Ginger ngoba lento Hayibo. hayi mina ngiyasola mfethu nginemuntu wami please ungangifaki nje I have my own boyfriend onginakekelayo onemali ukudlula wena ongenza ama-picky promises lawa angekho wakho ngoba phela manje isikhathi ngilokhu nje ngizitshela ukuthi siyathanda Ubungamniki isikhathi angithi ukuqamba amanga. Especially ukuthi ngenze lezi impahla ayigqokayo emefika nezinto kuwe. nebhizi nje akalona akanqeni vele ukungcoma ethi umuhle but uyazi ukuthi imali anginayo engingcome uyazi imali enye indoda sibindi akanaso Awuthami yabona lapha entabeni phezulu. Uzonyuka la uhambe njalo. Ngisho amantombazane siwaqwalisa lentaba mase kushubile. uzobathola lapha phezulu uzofica umuntu lapha nomile na ulinda ama taxi. Welcome mbonisa indlela lo mlisa. no akusenani kodwa ke mawuthi vele ubungithanda sazama hayi kusho ukuthi sobe sihlangana Kuphi? hayi ngeke sahlangana ngani ngoba sekunama-million nje Nini? hey madoda mhlawumbe ngibe sengigugile nami dede uba nawo sengizele senginefamily sengishadile ngi-right Imali ama million aqhamuka kapi?
hayi phela ngishilo ngathi imali yami yokusebenza ngeke ngani bangixosha lapho sithando sami ngoba ngiyaqosela ngizange ngakutshela wawukuphi futhi kahle kahle bengisebenza elonganini mina ngoba uhlala usiqoqela uyiqoqela indaba ya ha bhuti lo hayi shame boiler maker yabo ubusebenza ngensimbi bengisebenza ngensimbi vele kahle kahle uwona nje umsebenzi wami ebekade ngiwenza yabo so nje kwaba nenkinga thizeni but ngeke ngize ngikwazi ukuchaza phambi kwama camera yabo ngoba isa under investigation kunjani but nje into engiyaziyo imali ubeke nini emsebenzini salo sami nawe asiyeke ngoba kuyashutha ayikho leyo nto le ayikho indaba yemali yakho kanjani ethi wayebhola maker hawu bamskemile nabelungu bakhe ayikho indaba yakhe but ngithi mina phela uyangithemba and then siyaphila bo sazoba ne future yabo uma unyuka lapha yabo le ndaba uyiqombola njalo lapha ehlahleni ila ogibela khona taxi hamba bhola imali le mali yakho mfethu ngoyinikeza onyawo uphe phambili uzodinga uzogibela ngani kwamanje sho la unamali kwamanje nje awunamali indoda yakhe igqoka ijini ye-take in unemali lo muntu akanamali lo bola maker akanamali hamba nayo ibhola maker phela akanamali lo ubroke ugqoka ijini ye-take in ubroke I use my men's money ukuthi ngimthengele ama-underwear lo akanamali lo muntu unemali uyamuzwa ukuthi kuzophuma ama-million 2 weeks from now already mangihlakana naye mekangitshela ngayo la ama-million akhe azophuma already mangihlakana 2 years back shuthi ayikho nje indaba yama-million okay sisamona le ndoda otshola nayo ike yakutshela ngama-million azayo no uright nje vele empilweni yakhe vele asikho nesidingo sengitshele ngayo uright uney'mali zakhe welcome zokuthatha akufake ebhasini sokuhambisa ekhaya usu-free manje ayikho into esazokuhlupha ekuhlanganisa nobhola because I was so stressed ngaye ngiyabonga kakhulu ngiyabonga yeah. Thank you so much welcome umthathe my sister mthathe mfowethu umthathe umfake ebhasini eish kunjalo-ke bafethu uma uthi uyitshela ukuthi uthola indoda enemali kanti ugejile mantombazane hhayi senihanta wrong nihanta no-ex-boiler maker boiler maker ndala insimbi wayibhoyila kudala akasayibhoyili manje seyibhoyila yena yambona my sister uyakhala uthi hey thenjiswe kakhulu imali la thenjiswa ama-1000 thenjiswa 111 tengakazi ifika in other words uma isister udliwe ngesikweletu akakhokhanga ngisho isenti lomjita kade iququda lengane phumani ey'kweletini nidliwa ngey'kweletu it's about that time King Chinja ufikile eMzansi and uyaqondisa umqondisi wabo umqondisi walizwe umqondisi weyifebe kwabafi bayo take me home hey yo it's your boy King Chinja cream de la cream but some demand to mabuyu bambolungu class welcome to Anti Safi on this show is whereby I give people a platform to break up no way bring it up now my sister hey what made you go to ayengiyasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu hayi no ayengiyasho uyasho ukuthi bayibhelishisa inkinga usekhathele isene